Jabule kuphakameni noThabo Sambothi. Sesiwachaze kakhulu mfoka Mwandla. Angibonga ithuba kubaba Sambothi sonkosi nabalali benanda. Umfundisi useyinglalele ngokukhulu okudephile ngokukamoya. Nami ngiqhubeka la umfundisi esayibambe khona. So isihloko engisinikiwe namhlanje noma engiza naso etafuleni sikhuluma ngamaSoul ties. amaSoul ties noma kuyisilungu sozama ukutolika. amaSoul ties uselapho ngoba usuvele wayiqala ngesilungu. amaSoul ties ilento le umfundisi akhuluma ngayo. Uma uhamba uhlobonga uhlanganisa umoya wakho nomoya walomuntu osuke uhlobonga naye. Ingakho yabonakala lensizwa isikumoya ingcolile, ungcolisa inyama uphinde ungcolise nomoya wakho. So leyo nto ke ngesilungu bake bathi amaSoul ties. Kusho labantu ayelala nabo banale mthwalo. Kukhona indaba ngizoyikhuluma nje ngoba ukanye wayikhuluma sikhona la, kukhona la kule studio uza kwethi esebenza naye kuasilungiseni makwamasonto. Uthi kukhona naye okwakwamehlela ngizama ukucacisa lento amaSoul ties. Umuntu ethe ngena kuyona uMwandla umuntu unesithombe saye siphelele. Kunomuntu naye akathandana naye, so wakuyisigebengu kahle lo muntu. Manje uthe sesebenza wayisebenza esitolo eshayithile esitolo ayisebenza kusona. Uthi njalo uma sekukheshwa up uyashota, ngela ngishoda 50 rand, ngela 100 rand, ngela 200 rand. Makufanele sekuphela isonto kufaka kahola lutho ukhokha lezi imali lezi ahlezi ishort. Wayabothi ayiphela ayikho lento engiyisebenzelayo. Wase yakomunye umama obunayo. Ngenhlanhla mayifika kulo mama akubona la akayanga kubantu abaphatha amakhambo, wayakumuntu nje osebenza ngamanzi nje kuphela uthandazana naye. Uthi waya ngobe ezwa lokho ukuthi lo mama uphatha amanzi kuphela. Lo mama athandaze athi mntanami, akekho umuntu okuloyayo, akekho umuntu ongitrontshela imali. Inkinga enalo muntu wakho lo uthandana naye. Lo muntu wakho uyisigebengu, ukanje avume lo athi unganyelwe yilo moya wakhe wobugebengu. Iwona lo ontshontsha imali nakuwena lapha esitolo. Angithi manje uhlangane nomuntu oyisigebengu naye mhlawumbe ombethwa umoya wezigebengu. Lento ade uyichaza mfundisi ukuthi senzela umsebenzi nomuntu owahamba esenkingeni wayesigebengu ebulala abantu, kodwa namhlanje sesimenzela umsebenzi sithi siyambuyisa ekhaya. Siyamngenisa. Awuzwakali Mwandla udonsa imic awuzwakali. Isondele ngakuwena. Ufana ukuthi ubuyisa umkhokha ekhaya. Yes. Uyambuyisa lo muntu. Umbuyisa la naye kushuthi wayengazenzi mhlambe wayisentshontsha nje egebenga nje naye akasathandi yilo muntu lo mhleli. Manje lo moya lo usuwehlele la kuKhanyo nje obehleli nje uKhanyo esebenza uyantshontsha lo moya lapha ya ethilini lo moya lo ubugebengu. Ilento ke le engiyichazayo uMwandla ngena kuyona yokuthi amaSoul ties. Ingakho uShembe akha lento ekuthiwa u25 ukuthi intombi zigcine wasethi nezinsizwa ikhule zigcine nozihlangane lapha ya ngoba senishada, ngoba lokuhamba ulala ucosha lemoya. Uyothi uyafika usufika lapha emshadweni ufika nale moya le usuzoyithulula la noma lo ngala uzoyithulula la sekuneyinkinga kanti le moya kanti lento eyakhiwa uShembe wayigwema zona ke izinto ezifana nalamaSoul ties uMwandla akhuluma ngayo.
Ngingageca amagula ngoba bengenzela ukunikeza ongazi isithombe. Ngibonga kakhulu Thabo nakuwe mfundisi. So nje ubuyingalela nje uyihlaziya kahle ngicathi nabasilalele basithola isithombe. Ungacishe uthi mhlawumbe ufana njengomuntu wengemwe wenganywe ithunzi. Mhlawumbe ngazi noma kuzozwakala yini kanjalo. Kunjalo. Ngoba yazi nje badusasho nje Thabo ukuthi abantu baye bahambe kubantu abacathi bazobasiza. Ngisho udlule endaweni ngasemfuleni ekhona nje mhlawumbe eduze nasendaweni ezihlala abantu uyayumangala abantu bebuthene khona kukhona athi uyobahlanza izithunzi noma athi uyobakhipha amabhadi. Isikhathi esiningi kusuke kuyiyo lama-soul ties. Izithunzi lezi ezisuke ngamabantu ngenxa yokuthi nakulombuso esikuwona waseBhabhiloni. Uyayivuna into enjengalezi. Angithi ke nje uselapho emfoka Mwandla lo muntu ohlolayo kodwa akakutshela isikhathi esiningi ukuthi lento akayikhomba inkinga kuwena. Uzothi uthakathiwe uzothi kuukuthi lo waba nenhlanhla ngoba wakhomba kuyena ngqo ukuthi lento nangu wena nalo nangu umoya okwengamile. So wasaqhubeka nalomuntu lo moya uyagcolisa ngezindlela wasebusisela amanzi wathi akogeza ngayo uthi ngempela wathi emva ukuthi ageze ngamanzi nje abusisiwe iyahamba lento ngoba naye ufike wayivuma le soul tie. So iyaqashuleka isotshe kwasongena kuyona egcineni. Yes cha nje uza nayo nje baba shuthi lana uma beyichaza ngoba ukhona udokotela khona incwadi engeke ngayibona la Thabo ethi njengoba uchaza ukuthi iyaqashuleka khona incwadi eyabhala uDr. Bernard Jordan ethi Breaking Soul Ties and Generational Cases okusho ukuthi siqabula izithunzi lezi ezikwengamayo neziqalekiso zezizukulwane. Uyabona ukusho ukuthi ukungcola kwakho kungagcina kuphumele nasenzalweni yakho. Yabo insila le njengoba usho nje Thabo ukuthi sithi siyabahlambulula kodwa ugcina uthola ukuthi manje njengoba sithi siyababuyisa ugcina ukuthi manje lo moya lona manje sufana ukuthi umoya uyawuqhubeza manje wena. Yabo so ama spiritual bathi ama spiritual and emotional bonding between the souls of two or more people. Okusho ukuthi ezinhlangano kakhulukazi ke ngakho lokhu kuhlobonga. Yabo uma uthinta lesihloko esithi ukuhlobonga isihloko esibucayi leso. And ngiyabona ukuthi nawo kwesintu zazikhona izinhlaka noma izinhlaka ezayikhanda umuntu ezaziyigwema lencithakalo lesikhona manje. And noshembe uma ezolungisa lesizwe wezo sibuthe ekuchithekeni kwaso ngokuthi abuyisele izinhlaka lezi nje obusho nje Thabo ukuthi izintombi zibuthwa ku25 ibutho lezintombi ngowase Nazareth noma ngokukhona noma ngowasezulwini bese kuba khona u23 la kubuthwa khona izinsizwa izinhlaka lezo ezakha umuntu ngokwasezulwini bese kuba khona neka14. Okay wenzekani so uhlangana nomuntu bese kwakheka lokuxhumana lokho noma mengiyibeka nje ukuthi ibonding wena okubone uma uhamba mhlambe endaweni enokhula uthola ukuthi uzobanjwa isinama noma mhlambe uqadolo. Ngingacishe ngiyibeka kanjalo ukuthi uma uhlangana nabantu ngokulalana mhlambe kakhulukazi ngizibeka kanjani ama-soul ties ukhona ama-soul ties akuthiwa ama-soul ties ahlambulukile bese uba khona ama-soul ties ama-soul ties angcolisayo ubabilanga wathi anokungcola enye yayo igama la ubanga indlala ya inkosi la ngathi yathi obhasopo ubanga indlala
umuntu othi muke wahlangana naye ngisho noma uthi ubunemali engakanani iphele yonke igama lalowo moya ubanga indlala njoba uhamba ukhuluma ngempela into ekhona ngempela ukuthola umuntu ube nosizi uhleze nosizi isoka ekhaya kholutho kulanjiwe ako imali yakho uyidla lapha ya nabantu besifazane uyidle ema-jointini uyasebenza le kodwa kanalutho wangena ubanga indlala wangena ubanga indlala iyo le moya kinamathelayo iyo le ngesilungu ekuthiwa amaSoul tie shuthi vimba inhlanhla yakho yes nanokuthi ukuze nje abantu mebexoxa ukuthi umuntu ezinto zama yihambi kahle yabo isikhathi esiningi sihambe nje sithi siya kulabantu esithi bayabona ngoba usuvinjwe manje lezi ithunzi lezi ngiphangisa njena ngenxa yesikhathi kukhona ekuthiwa abusisekile yabo kuthiwa ama godly soul ties noma kuthiwa ama good soul ties bese kuba khona ama bad soul ties noma kuthiwa ama ungodly soul ties lawo kanjani lawo ekuthiwa mahle ake siwabheke ukuthi kanjani ngicathi siyachazeleka ukuthi njengoba seyindlalele nje uthaba ukuthi imi kanjani kuthiwa it's a spiritual and emotional bonding between souls of two or more people then ke lawa mahle ilawa ukuhlangana kwabantu kubusisekile ngokomshado kaNkuluNkulu lokuhlangana lokho bathi lokho ke kugodly bese ukuthi lawa angekho god uthola ukuthi manje mengenze sibonele nje iyo la kade esho umfundisi leso lamanyana ubusoka lobu uthothi umuntu uyazenzela nje akomthetho ombusa wanelisa inkanuko zenyama iyo ke la and leyo nto leyo lawo amaSoul ties ngoba usuka wenza ivumelwano isikhathi uqonywa intombi wenza isivumelwano nayo yokuthi niyothandana kukhona ke nento eyingozi la mfundisi loba kuthiwa soul tie ayithi uthanda ngokomoya umuntu momthanda athi umuntu ukuthanda ngenhliziyo yami yonke sohlukaniswa ukufa ngeke sihlukane ngeke ngimthande umunye umuntu ngaphandle kwakho yabona abantu mabesesathandweni bekhohlisana benziwa inkanungo bakhuluma baze bakhuluma izinto abangazi ukuthi bayayibopha ubopha umoya wakho ubopha nalo walomuntu nayo ke inkinga la ifika isuke khona ngoba usuwakhe isivumelwano nalomuntu senihlukeneke naye oyazi umuntu engahlukana nobani kodwa manje ngihlale ngimkhumbula ayithi wathi niyohlukanisa ukufa nayishadisa lapha yaphansi kwesihlahla nayishadisa lapha ya enanihlangene khona kumnandi kunjalo lezivumelwano sifana nalesibopho esenziwa umfundisi uma esenza lapha eTempelini esethatha isandla sibeka phezulu kwesandla esesibekwa phezulu kweBhayibheli esenza lapha ya egameni leNkosi usuka enza umfundisi lento ekuthiwa iSoul tie uyanibopha ukuthi bani kuthiwa sisenzoba nyamanye isho njalo incwadi yabase Efesu 5:31 nekaMarku 10:7 ithi ngenxa lokho incwadi eyodwa le Efesu 5:31 no Mark 10:7 ithi ngenxa lokho umuntu yakushiya uyise nonina anamathele ku ngakhe labo ababili bayakuba nyamanye